Wensizwa. Niyaphila bafowethu. Bafowethu. Namhlanje ngithanda ukuthatha leli thuba leli lokuthi ngichaze ukuthi imbiza uyisebenzisa kanjani kumbe imbiza isebenza kanjani. Imbiza indlela esebenza ngayo ayifani nesikhuthazi. Isikhuthazi siyakubooster noma ngabe unenkinga lonke ngawe uyibona ukuthi siyiphelile usifake isikhuthazi sakho after 30 minutes or after 2 hours induku isimile. Kanti imbiza iclean lento le edala ukuthi induku mayiwe. Mhlasimbe uneqolo icleana iqolo. Mhlasimbe unomeqo ishaya umeqo bese ubule esimeni sakho. Mhlasimbe futhi kuyenzeka kwesisikhathi unesilwane unesilwane futhi nakhona iyawa futhi induku. Izimpawu zokuthi ubone ukuthi unesilwane uma uphupha ulele nomuntu wesifazane noma ulele nomuntu wakho kusuke kuyisilwane leso sisuke sesiyiphendukele lasayiphenduka ukuthi sibe umuntu wakho ukuze wena unganaki utshela ukuthi la nomuntu wakho kanti sekuyisona ngoba uzothi usulala nomuntu wakho wangampela induku iwe yini nasekuyisona sesidla indima enkulu sesibona ukuthi sesithola umna kwabo manje esesilwa naye manje ukuthi uma kuwena izinto zakho zibhede kodwa uma ukuthi ukusona zonke into zibe right noma uma ukuthi ngubona ukuthi uma uphuphuleni naso ukule nomuntu sifaka kodwa ubuphupha uyibona uyinkuzi malanga uyishaya umuntu yakho kahle yini na sokuyisona kodwa musulala ngo physical sishona nje asithi physical musulala ngo physical nomuntu wakho kuyabheda kodwa mulala naso ephupheni ubona ku right so kusuke kuyisona la sesidla indima yaso so lonto le ukulala nesilwane kuyakwenza futhi ukuthi ube nenkinga futhi umphambili wakho induku yakho. So ngiunderstand ukuthi asikhulanga ngeindlela ezifanayo kumbe endaweni ezifanayo. Abanye bakhule besebenzisa abanye bakhule bechatha njenganami nje ngikhule nje umuthi ngusebenzisa umuthi ngizalele kuona ngikhule ngichatha. So ngiunderstand ukuthi umuthi usebenza kanjani iprocess yomuthi isetshenziswa kanjani. So kulaba abangakhulanga bechatha kumbe abangazange bakujwayele ukuchatha kodwa bathe sebebedahla mase beno30 kuya ku40 uma beqala manje sebehlangabezana nezinkinga zokuthi isiyalekha mhlasimbe ayivuki kahle noma ivukile ayiqini yabo yonke izinto ezikanjalo yabona methu asibale imisebenzi eyenziwa induku singabala uzoshona ilanga kuba nomunye angafika nenkinga yakhe yabo nomunye afike nenkinga yakhe nomunye angafika nenkinga yakhe kodwa ziningi izinto eziyenza kwabanye yathamba kwabanye isheshe iqede ingaphindi izivu umuntu usehambile so ziningi izinkinga zokuthi ziilekhe ziningi inkinga esingayibala ukuthi ilekha kanjani. Okay silana la sikhona ukuthi uma ukuthi unelo inkinga lezi sengiyibalile into ayenzayo ke imbiza ngizokunika mina ibhodlela embiza uzomela ukuthi uzoqedwe and then usungacomplain ukuthi hayi awubonanga kahle kodwa amukho ka complain ukuthi abonanga kahle sengenzela kulabo abasabona ama video ami but abangokufenyela kimi futhi abanganalo ulwazi kahle ukuthi lento le isetshenziswa kanjani sengenza ukuthi wonke umuntu ashesha aqaqiseleke ukuthi lento le isetshenziswa kanjani. Right, isikalo sayo uhalf weniphu ngizokunikeza mina imbiza and then unathatha iniphu uthi ufake uhalf wembiza engikunikeze yona bese uyachatha ngayo uyibambe isikhathi sangu5 minutes noma 10 minutes bese uyayikhipha ngalathi uyikhipha ke lapho nayo izobe iclean njengoba idonseka ikhipha amahlengehlenge iyaclean ikhipha lezi izifo ezingaphakathi ikhipha le meqo ikushaya naleli iqolo leli elidala ukuthi induku yakho ileke ishaya nalezi londa ngoba khona neqonda nelonda ishaya nezifo zokucansa kweqonda nezifo zokucansa ishaya zonke izinto ezifo lezi ezidala ukuthi ube nenkinga ngoba musu yakhumbula kahle uma usano 17 yako 30 noma yako 25 emizimba abantu ayifani ngeke ukuthi ngosikhathi leso usanalo mnyaka sengiyebalile ubujwayela nje ukuthi usha ukukhulule ungamnankinga kodwa ngenxa ukuthi manje iminyaka sihambile usuhlangabezana nezinkinga hlasimbe vele ukudla sekudla vela akukho right kunamafutha amaningi
namafutha lawo adala ukuthi igazi lingasokhulisi epipini. Mhlasimbe siyaphuza ama energy drink lawo adala ukuthi izinto zethu zileke. Thina ke bafethu kuya abantu besilisa ke sidalwe kakhulu ukuthi yonke into errong iyehlela lapha ngenzansi ukuthi into zethu zingasebenzi kahle. So kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlala ukwenza njani uloku uyiclean ngoba phela nemoto nayo imoto inyanga nenyanga kufuna uhambe kuyo service ngoba bese ngasayi ku service izoshaya engine yenza yonke into. Wena umuntu uye ku human being ungakwazi kanjani lokho ukuthi uyiclean. Kubalekile ukuthi uyiclean ngaso sonke isikhathi. Abanye yeke lokho bakufunde ngoba nase ebadala ukuthi hey mhlasimbe nginenyongo mhlasimbe nginani mhlasimbe nginani ngoba nenyongo nayo iyayidala ukuthi induku iwe even ngashukela isifo sashukela siyakudala esikuthi induku iwe. So kubalekile ukuthi noma ngabe ufika kumina uthi ufuna imbiza kubalekile usho ukuthi hey mhlasimbe ngiphuphe yabo noma mhlasimbe ngakabe ne drop before ukuze ngami understand ukuze ngikunikeze lo oqondene nalonto leyo bese ngiphinde futhi ngikunikeze nembiza ke ezobe size lo msebenzi lo ofuna wena ukuthi mawenzeke ngoba kuyenzeka ngizokunikeza imbiza mina kanti nesilwane. Mhlasimbe wena kufanele ngikunikeze umuthi ukuthi uhambe esilwane uyosikhipha ngoba iyatholakala nemisi ukuthi ugeze uhambe ugeze ngaphandle komuzi noma ugeze phezulu kwesiduli noma uhambe uyogeza emfuleni. Kuya ngokuthi leso silwane leso esisiklasele sesinzima kangakanani kumbe senza yipi imisebenzi esiyenzayo ngoba even nasemalini singadala ukuthi imali zakhe ishabala yonke into yakho icabangayo nje ishabalala ngenxa yokuthi asifuni into eyimpumelelo eyaphambili. Nawo ke umthondo ukuthi ungavuka kuyimpumelelo yesisitema masilisa ukuthi imizi ingakheki ukuthi sakhe imizi so yona ayikufuni ukuthi imizi mayakheke. So ingozi lonto le kuzomela ukuthi siqaphele sisheshe siyibambe kusa-early ngoba hey ungahamba abafazi ungahamba nentombi nomuntu osokubona ukuthi nanga umuntu usiyahamba manje noma ngabe unentombi intombi yakhe iyinhle uyithanda right kodwa umuntu alenkinga le bafethu kunzima ngalendlela exakayo. So ngizama ukuchazala na ukuthi imbiza yake isebenza kanjani. Imbiza indlela esebenza ngayo iyacleana lento le esuke ibheda ngaphakathi bese ubuyela esimeni sakho bese uba right induku iqine ngoba phela amukho umuntu wadala ukuthi induku ingaqini. Umuntu wadala induku iqine iye ngokuthi iyehle. So imbiza yake iyacleana ukuze mawubele back esimeni sakho ishaya iqolo imthelo omkhulu kabi ukuthi induku ukuthi umayiwe. So ngiyacabanga ukuthi bafethu sichazeleke kahle. Naku umyalezo obaleka kakhulu kubantu abakhalene naseSoweto kumbe abantu baseSoweto eGoli. Ngomhla ka3 kuleli sonto leli esiyakulona ngizobe ngiseGoli eProtea Glen. So kule bafihla bahlezi bekhala njalo ukuthi ufika nini eGoli kade wagcina ukufika eGoli siyakhala manje sidinga usizo. Ngithini labafethu sengifikile ngomhla ka3 ngizobe sengilapho ngizonikeza ngizobe ngiphethe umvusankunzi ngizobe ngiphethe imbiza eshaya umeqo ngizobe ngiphethe imbiza ecleana umthondo ngizobe ngiphethe imbiza ephuzwayo evuselele imizwa ukuthi iclean yonke izinto ezingaphakathi ngizobe ngiphethe imbiza lezi enizidingayo. So noma ngabe usePretoria noma ngabe ukephi umusethuzana naseGoli nje xhumana nami ngizobe ngiseSoweto eProtea Glen. Singahlangana nasemall eProtea Glen Mall kumbe ufike endlini ngizobe eduzane nase engine garage kule mizi lena esanda kufika kule mizi emisha. So uma ufuna ungibona ukuthi sifike endlini la ngihlala khona ubone ngihlala kuphi anginankinga ungafika. Uma ufuna ukuthi sihlangane emall eProtea Glen anginankinga singahlangana sifonelane ngizobe ngiphethe zonke lezi imbiza lezi enidingayo enhlezi ngikhala ngazi ukuthi hey mfethu awufike eduzane kwethu mhlambe kunike singakukhuluma ke ngisengiseduzane ke sengifike ngiyafana sengifile ngoba sesibala insuku ezimbala ukuthi mangifinyelele mhla ka3 December kulonyaka lo ningakhohlwa ngizobe ngiseProtea Glen eSoweto eGoli. Uma ukude noma useSoweto ngikuphuthele leli thuba ngoba ngiyabuya ngomhla ka8. Inamba yami is 065 629 5372. Uzongifonela ngayo futhi iya WhatsApp ikwenza konke lo number leyo.
okuya kokugcina ngiyanicela ukuthi ni subscribe niphinde futhi ni like kwi channel yami ku YouTube. Uma ukude ngiyakwazi ukuthi ngikuposele unginikeza wena i-PEP number yakho and then nginikeza ama details zami ifike kuwena ifike kumina into zakho ngikuthumelela imbiza zakho zizofika kuwena after 3 days noma after 7 days kuya ngokuthi sivumela ukuthi i-package yakho ukuthi izoba into engakanani ukuzofika kuwena emva kwesikhathi esingakanani. So ngiyabonga kakhulu bafethu. Ngiyivala manje ngithi kunenaba bafethu ayime ibheke phezulu, asiyakhe imizi yobaba, asiyakhe imizi yamakhehle, ngithi phambili insizwa zakithi. Ngiyabonga.